Ngalena kwethu nakukhona uJesu, ngalena kwethu nakukhona uJesu. Amen. Hello? Ndodakazi. Yebo, njani? Ndiyathi siyaphila, ubabzulu la phase 2. Yebo, babzulu. Ndiyavuka kodwa ekuseni. Hayi, kuvukekile. Cha, siyabonga ntokaza. Cha, bekucela ukukhuluma nendodakazi ekutheni basuka la ukuthi silethe inkonzo ekhaya ngabo 2. Nilethe inkonzo kukhona. Lapha ekhaya. Njengoba kuyi-Valentine nje, nathi sithi siyaphuma. uJesu okay, izwi libaluleke ukudlula iValentine, intombazana, qonde lokho yini? Hayi, ibalulekile nezi ne-Valentine futhi ibalulekile nayo. Oh, kusho ukuthi akuvamisile ukusodwa ngaba Valentine. Hayi baba, umkhuleko asibone mhlampe ngesonto, anize ngesonto. Hawu, uNkulunkulu wami Jesu. Eh, kodwa khona ogulayo khona la ekhaya. Ubani ke loyo? Uthuli. Asivala amehlo ke hlambe ngoba ke sisakwazi ukuphumelela. Uphi, useduze kwakho? Yebo, useduze. Ngicela umbambe ngesandla nje. Mbambe. Okay. Ungamniki ucingo. Uyezwa baba, ungadinga wena. Cha, ngithe ngicela wena umbambe ngesandla, ngifuna ukukhuluma naye. No, ngimbambe ngesandla. Bengicela umbambe ngesandla, umthandazo unamandla. No. Igama lakho uJulu, umbize masukhuleka. Cela uphinde emva kwami ke. Yebo, ngizophinda baba. Emagameni amathathu. Bengithe phinde emva kwami kodwa. Oh, emagameni amathathu. Elokuqala. Elokuqala. Elesibili. Elesibili. Baba, kuseni nje. Baba, ekuseni nje. Sinqabe nomkhuleko ngenxa yeValentine. Singabe lo mkhuleko ngenxa yeValentine. Ey, wengathanda ukuthi sihlale ngomthandazo, ntombazane. Uyahlekisa. Yikho bengithi ngicela umthandazele ngalapho kuwena. Uyabona? Lithi iBhayibheli, yathi impumputhe bakuthinta umphetho wengubo yakhe, kuyobe sengibona. Ingakho ke nawe ngithi mbambe ngesandla sidlulise lo mthandazo. Asivalele amehlo. Ingane iyangihlupha ke lana. Hayi, izokushisa komthandazo ingane. Isisho umthandazo. Izokushisa komthandazo ingane. Asiqhubekeke. Yebo. Babe, kuseni nje. Baba, ekuseni nje. Na intombazana ayiphilile. Nayo intombazana ayiphilile. Kodwa uthe iphethwe yini? Ngiyacabanga ukuthi ipapala. Ngoba ngathi ubehambe indlela zobumnandi. Ayi cha, angeke khone ukuqhubeka nalomthandazo bakuwukuthi iphethwe ibhabhalazi. Asiqhubekeke. Yebo. Sengathi ekuseni nje. Engathi ekuseni nje. Baba, shisa ibhabhalazi ngomoya omlilo. Baba, shisa ibhabhalazi ngomoya omlilo. Fire! Fire! Ingakho nje ikhethe ukuthi idle iValentine ikhohlwe umthandazo. Ingakho nje iye kumthandazo idle iValentine. Ngithi mina nolwazi. Ngithi mina nolwazi.